Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Overall, I am satisfied with the plan that we have put in place. It was done meticulously so because we look at all angles. AbakwaZidlodlo bagcilisekile ngendlela abasebenze ngayo belawula isimo sembhikisho ebeqhubeka ezingxenyeni ezahlukene zezwe elwisana ke nabokufika abakuleli ngokomthetho. Okokuqala wayizocela uPresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka-30. Ngamphendula uPresident kathi ngeke kusenzeka President. Unkosikhona Phakela Mthakathi indabandaba usecacise ngomhlangano abenawo nomengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngaphambi kwembhikisho ebisabelele emaqondana nokuthi labo abangenamaphepha abadabuka emazweni angaphandle babuyele lapho bedabuka khona. I have decided to appoint the following persons as ministers for the portfolios indicated in the signed President's Act. Bafungiswe ngokugcwele namhlanje ongqongqoshe kanye namaphini eminyango kahulumeni kulandela izinguquko ezithile zecabinet ezimenyezelwe ngumengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela izindabeni ke zehora lesikhombisa kusihlwa igama lami nginguDaud Phungula kanti uza kwethu ositolekela ngolimi lwezimpawu uFortune Madlala. Mbukeli ake singere kuzo ezihamba phambili kusihlwa nje. AbakwaZidlodlo bathi bagcilisekile ngendlela abasebenze ngayo belawula imbhikisho ebiyenzeka izolo kulelizwe. Bathi bacishe bafinyelele enkulungwaneni abantu abakhalelwe amasongo kaSigonyela kanti kusekhona abanye abasangaboshwa futhi njengoba kube nezigameko zokutapa. Amalungu embokode ebomvu athi-ke ajabule kakhulu ngendlela amaphoyisa asebenze ngayo izolo njengoba amaphoyisa asebenze ekuseni laze layo ilahla kunina ilanga. Overall, I am satisfied with the plan that we have put in place. It was done meticulously so because we look at all angles and we look at our past experiences, we look at the gaps, and we have put together this plan collectively, not only the South African Police Service. AbakwaZidlodlo bathi bazame ngayo yonke indlela ukuthi igameko zokutapa zingandi kanti bathi ke amaphoyisa begcwele yonke indawo lapho kusolakala khona ukuthi kungase kuqubuka igameko zokutapa kuthiwa bonke ababoshelwe ukutapa baboshelwe khona endaweni yesigameko. Amasosha ephendula ngesigameko esenzeke eHillbrow ebusuku athi afike ngesikhathi futhi azamile ukuthi ke anqande obekwenzeka athi asazoqhubeka nokusebenza namaphoyisa. With regards to what happened in Hillbrow, we were there. In all areas where there was criminality, we were there as SANDF, but in support of the SAPS, and we are going to continue doing that. Ongoti bezobugebengu bathi kumele ukuthi amaphoyisa axhonywe uphaphe lugwalagwala ngomsebenzi awenze izolo. We are elated about the news that so little happened yesterday after so much was expected. The marches and the protests, in our opinion, went well and 99% perfect. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngisePitoli. Umholi wenhlangano yensizwa nomnsizwa unkosikhona Phakela Mthakathi indabandaba usephumela obala wacacisa ngomhlangano wakhe abenawo nomengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngaphambi kwembhikisho ebisabelele izolo emaqondana nokuthi labo abangenamaphepha abadabuka emazweni angaphandle babuyele lapho bedabuka khona. Esithangamile ke sakhe nabeyindaba eThekwini ukuchithile ukuthi sekunangaboni ngasolinye nomholi weMarch and March uJacinta Ngobese Zuma. Undabandaba ucacise ngomhlangano wakhe nomengameli wezwe uCyril Ramaphosa nokuthi ubucelwe nguyena umengameli. Okokuqala wayizocela uPresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka-30. Ngamphendula uPresident kathi ngeke kusenzeka President. Ngoba okokuqala ukuzohlangana nawe bekungahleliwe
kungcono ngoba kade sayiqala lento siqale simemeza ukube kwenzeka kwasheshe kwahlehla kwahlaleka ngabe saselula isikhathi kodwa ngase ngimqinisekisa ngathi hayi president njoba upresident efuna sihlehlise akakhululeke umhla ka-30 deadline akusho ukuthi kusebenza kuphelile sicela ukuthi azi ukuthi upresident kuzoqhubeka even ngomhla ka-5 kunemarch evele ihleliwe ngomhla ka-7 kunemarch ngomhla ka-10 kunemarch kuyaqhutshekwa ngoba inkinga akayiphelile wabonga upresident wacela ukuthi sigcine ukuthula uqhube wacacisa ngolunye udaba oludida abaningi ukuthi kungani engahambanga nomholi weMarch and March uJacinta Ngobese Zuma njengoba abaningi bekholelwa ukuthi uyena waqhakambisa okungahambisani nabantu bokufika abakuleli ngokungemthetho ayikho into embi esixoxe ngoJacinta akuyona iMarch and March ebifuna upresident ubefuna uphakela umthakathi wabiza uphakela umthakathi uma ngabe edinga uMangobese uzolanda uMangobese futhi njengoba kade ebize mina ubebize mina bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna kwaze kwayoshaya u9 ebusuku uNdabandaba uthi uzoqhubeka ukulwela impilo engcono yabantu bakuleli Ngemuva kwembhikisho ebesingethwe ezifundazweni ezahlukene lisana nokugcwala kwabokufika abangena imvume ezibagunyaza ukuba kuleli kube nokugedla kwamazinyo kweminye imindeni kanti okubuhlungu ukushona kowesilisa obeneminyaka engama-21 ubudala obehlala ke eAlexandra khona la isifundazweni eGauteng Umama womfana obeneminyaka engama-21 ubudala eAlexandra uthi kunzima kakhulu njengoba ingane yakhe ibingeyona ngisho ingxenye yombhikisho noma kulabo abebezidapela uSiphesihle Ncameleni udubuleke ngaphandle kwesiphaza sabokufika umama kaNcameleni uthi lena yindodana yakhe yokuqala yokugcina Intando ukuthi uhulumende ngeyinqandile before time okanye ngebeke amasoja or amapolisi amaninzi ukuthi ngaze kulimala abantwana abangenacala wana amsenamntana namhlanje Umphakathi wasemndeni Soweto usukhiphe umnqamlajuqu wezinsuku eziyisikhombisa kubanikazi beziphaza bokufika abangenamaphepha ukuba behambe izakhamuzi zakule ndawo zivakashele imizi emihlanu ukukhulumisana nabanikazi bemizi ngokuqashisa abantu bokufika abangenamaphepha We spoke to them peacefully and we asked them that we give them the 7 days to evacuate the stores that they are operating in. So right now they're currently closed, but there will be a meeting which will follow up the proceedings of the earlier meeting today. Imndeni yalabo abashonile kulindeleke ukuba bahlonze izidumbu zabathandiweyo wabo. Sebefungiswe ngokugcwele ongqongqoshe kanye namaphini eminyango kahulumeni kulandela izinguquko ezithile zekhabinethi ezimenyezelwe ngumengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Kube nokunyakaziswa kokuthile kwekhabinethi ngenxa yokuchithwa kwabanye abebengongqongqoshe phambilini. I have decided to appoint the following persons as ministers for the portfolios indicated in the signed President's Act. Afungise ngokugcwele amalunga amasha eCabinet angongqongqoshe kanye namaphini ezindlini zombuso ePitoli. Umengameli Ramaphosa umemezele ngokusemthethweni uDina Pule njengongqongqoshe wezenhlalakahle, uWillem Ocamp njengongqongqoshe wezolimo, uDavid Mania njengongqongqoshe zamahlathi, ukudoba nemvelo, uJohn Steenhuisen njengephini likangqongqoshe wezohwebo nezimboni, uAlexandra Abrahams njengephini likangqongqoshe wezogesi namandla, uJack Bloom njengephini likangqongqoshe zamanzi nenhlanzeko, kwathi uYusuf Kasim njengephini likangqongqoshe zemfundo ephakeme. Abanye kwabafungisiwe babalule ngezinguquko abazoza nazo emkhakheni yabo ngokwehlukana. I believe that if we approach this in a collective way, in an inclusive way, where we get every farmer, every agricultural organization, everybody that wants to take agriculture forward to work with us and us work with them, we will make this successful. As an activist and as an SRC president all those years ago, and that includes ensuring that every single young South African, irrespective of their background, has a fair chance of access and a fair chance of success within the higher education and training space.
we need to make sure that everybody has access to clean water, proper sanitation, and I think I can make a difference. I certainly hope I can. I look forward to spending time with the department, starting in fact this afternoon with a meeting with the head of department, Nomafondo Chabalala, where we'll start a series of briefings and engagements. Kanti iDA isigxeke isinqumo sikaMengameli Ramaphosa sokuqoka uDinapule njengongqongqoshe omusha wezenhlalakahle. Mbukele sathi qhu eyitolo kanti ke siyabuya nezinye izindaba zosuku ngemva kwekhefu ngayindawo. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena asikukhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola njalo bazo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ukushayela ihlombe ukusingathwa kwengqungquthela yeGoogle Cloud okuqala ngqa ezwenikazi iAfrika kanti ke uyichaze njengengqophamlando emqoka ezwenikazi. Google Cloud is one of the largest global enterprises, cloud providers in the world. South Africa is Africa's digital investment powerhouse and Africa's largest cloud market. We are a mature market for digital investment with high internet penetration and a strong regulatory framework. Beyond housing approximately 70% of Africa's hyperscale data center capacity, South Africa is also a major investment hub for tech startups. And I'm told that many of you who are here are in the tech startup industry, if I can call it that. Kuphoqele ukuthi kuhlehliswe ukugwetshwa kukasomabhizinisi obhekene namacala uVusumuzi Khet Matlala ngemva kokuthi inkantolo yemantshi yasePitoli ingasamukelanga isivumelwano phakathi kwakhe nohlangothi lwabameli bombuso sokuthi aphinde ukufakaza ecaleni ukuze axakiselwe isigwebo sakhe. Ngomzuzu wokugcina uMatlala uxoshe ummeli wakhe wacela ukubhunga ngasese imizuzwana nommeli omusha ophinde ammele futhi ecaleni lokuzama ukubulala uTebogo Thobejane. We do not intend to assail from the plea itself insofar as the merits are concerned. The only issue that we wish to address this court on pertains to the sentencing aspect. Namuhla bekulindwe ngabomvu ukuthi kuqale isigwebo sikaMatlala ngecala lenkohlakalo lethenda yeSAPS imanje enkantolo yamacala akhethekile ezohwebo ePitoli ishaqe abaningi yenqaba isigwebo esiphakanyiswe izivumelwano phakathi kweNPA neIDEC sokuthi uMatlala abe ufakazi wombuso ngenhloso yokwephulelwa isigwebo. Accused 1, count 1, that of fraud, 15 years imprisonment of which 7 years are suspended for a period of 5 years. Accused 1, counts 2, 3 and 4, those of corruption. Imanje ikhale ngokuthi iminyaka esishiyagalombili umbuso noMatlala bebevumelane ngayo ayinaso isisindo ngokwanele uma ubuka obucayi baleli cala kubhekwa nokuthi uyena obengungqondongqondo yabe isiphakamisa iminyaka eyi12 njengesigwebo esifanele. These facts, as admitted by accused 1, 2 and 3, tell the story of a person possessed with a corrupt, deceptive and devious mind. Icala lakhe lihlehliselwe mhla zingama-13 kuNtulikazi njengoba abameli bakhe befuna ukuhlangana nombuso ukudingida lesi sigwebo esisha esithulwe yimantshi. If this collapses, therefore, we have got to go back to square one and then continue with the prosecution of the people that are there and also then deal with the information that is there. uMatlala yena ke uthi akakhathazekile neze ngokwenzeke enkantolo namhlanje. Abameli benhloko yophiko lwezomhloli uMajor General Feroz Khan batshele isithangami seCommissioner kaMadlanga ukuthi kuzofanele bayozibonela ngokwabo esibhedlela uMajor General Khan osesimene esibucayi uma befuna ukuzanelisa ngokuthi ubambekile kulandela isehlakalo sokudutshula kwakhe eGoli. Abameli benhloko yophiko lwezomhloli uMajor General Feroz Khan bagunyaza iCommissioner kaMadlanga ngokuthi bangayi kuyibonela ngokwabo uMajor General njengoba bethu sesimene esibucayi nje esibhedlela.
both my attorney and I have had access to General Khan. He's not verbal at the moment. He is sedated. He's got tubes coming out of his mouth, abdomen. His doctors have restrained the number of visitors that he may receive. I've brought photographic evidence for the commissioners. And again, we invite the commissioners to attend at his hospital to satisfy yourselves as to his condition. Njengoba nje ukhane engakwazanga ukuvela phambi kwekomishana, abameli bakhe ibona bafikile ukuzodinga idamela nesicelo sakhe sokuthi ubufakazi bakhe buqhutshwe esithe. Ikomishana ayihambisananga nesicelo ebesifunwa ngabameli bakhe. Kanti bathole nokugxekwa ngendlela okusingathwe ngayo izihlakalo eseyamene nokuhlasela kukaKhan. I unqualifiedly before you and the media say that that is not my instructions, and that is most certainly not what I intended to communicate to the media, with my attorney and family members of General Khan present. Thank you. May I say this then? If you are ever to make media briefings again, be careful of what you say and don't say anything that may tend to impugn the integrity of this commission. Ikomishana izoqhubeka nokulalela ubufakazi kusasa. Ikomiti lesikhashana lasephalamende eliphenya ngombutho wamaphoyisa iSAPS seliqalile ukudingida umbiko walokuqala. Kanti kombiko wokugcina kulindele ukuthi ube neziphakamiso kanye nezincomo ngemva komsebenzi othathe izinyanga eziyishumi nomuvo. Ilungu le-EFF ephalamende uLeanne Matthys uphosele inselelo ubufakazi obethulwe uVusi Shongwe phambi kwesicwawu sekhomishana kaMadlanga. uShongwe uveze ukuthi inhloko yophiko lwezobunhloli esamisiwe uMajor General Feroz Khan akazange avele phambi kwaleli komiti ngenxa yokuthi umholi we-EFF uJulius Malema wachitha ukuba abizwe njengofakazi. Decisions are not processed like that. So when we go and we put such information out in public, in other words, it's saying that there's 11 members of this committee who have the rights to vote, and one person runs this committee. And I think that must be corrected and that it must be noted. We'll recall that the committee's decision not to call General Khan was based on the evidence that was tabled by our principal witness, General Mkhwanazi, of how he has come to vindicate General Khan in respect of the DC matters that he presided over. Nokho i-MK Party ithi komiti lenza iphutha ngongambizi uKhan. We fought over the issue of General Khan many times, and I was told there's no substantiated evidence before us, and it's not about why are we bringing Khan after Khan's name was mentioned by several witnesses here. Amanye amalungu afuna umbiko wokugcina ucacise ukuthi angeke kuthathwe izinqumo ezinqala ngaphambi kokuhlolwa kobufakazi. Bukela sithi qhu ey'tolo kanti uma sibuya sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu noThayini Ntshiza. Nginibingela babukele emakhaya ngiphinde nginamukele kesimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibet simekana zoqaphela nje mbukeli liyana ke nje izulu kakhulukazi ngabobhek sekhona ke nje sifundazweni eEastern Cape ngasho nje simancane ke nje amathuba emvula alindelekile khona ke nje eKapa lodumo engasho nje ukuthi umkhemezelo samboze ngamafu ke nje izulu mabhek sekhona ikweli kaMthaniya kuya njalo nje sifundazweni eGauteng kanti ke nakusasa lisana nje izulu khona ke nje sifundazweni eEastern Cape kuya njalo nje sifundazweni eBloemfontein ngasho nje ukuthi nimboze ngamafu ke nje izulu mabhek sekhona ke nje Sengisakhona ke nje amathuba emvula alindelekile nje eKapa lodumo kuye njalo nje sifundazweni eKwaZulu Natal kanti ke isixwayiso sethu ke sakusasa siphuma khona kwa South African Weather Service semi kanje uzoqaphela nje mbukela ukuduma konobungozi okuthamba oqinisa ke nje khona ke nje esifundazweni eEastern Cape kanti ke singisixwayiso sethu ke sakusasa siphuma khona kwa South African Weather Service semi kanje uzoqaphela ke nje mbukela lwamoya kuvunguza ngamandla ongadala lona kuba ulwandle lokuphe amakagase eKapa lodumo kuye njalo esifundazweni eEastern Cape sakhona ke lokho akuduma obunobungozi okuthanda baqinisa ke nje
khona-ke eMthatha. Kanti-ke amazinga ukushisa kusasa ame kanje kakhulukazi phela amabhekise khona-ke eGoli eSoweto Kandonga ziyaduma. Liyakubuza ngempela ukuthi ngubungaki-ke namhlanje ebusuku ngawo nje 7 kanti lisabanda kusasa ngawo 17 kuye njalo nje ePitora ngasho nje ukuthi lipholile ngawo nje u20 mobheke nje khona-ke esifundazweni iLimpopo amazinga ukushisa ame kanje eMusina liyashisa ngo31 kuye njalo nje eGiyani lisashisa nje ngawo nje u28 mobheke nje khona-ke esifundazweni iMpumalanga amazinga ukushisa ame kanje eMbombela limi nje ku25 kanti-ke lithanda ukuthi nje libandeke eMelo singawulindela nje u18 mobheke nje khona-ke esifundazweni KwaZulu-Natal eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi thanda ukuthi nje lipholeke nje ngawo nje 22 kuye njalo nje Mnambithini khona-ke Olundi ngasho nje ukuthi liyashisa ngawo nje u28 mobheke nje khona-ke esifundazweni Eastern Cape amazinga ukushisa ame kanje eMthatha liyabanda ngo17 libande njalo-ke nakhona-ke nje eGqeberha singawulindela nje u17 mobheke nje khona-ke esifundazweni Western Cape amazinga ukushisa ame kanje liyabanda eKapa Lodumo ngo7 bande njalo-ke George singawulindela nje u16 mobheke nje khona-ke esifundazweni Northern Cape amazinga ukushisa ame kanje ngasho nje ukuthi eKimberley liyabanda ngo11 bande njalo-ke nje eCalvin singawulindela nje u10 mobheke nje khona-ke esifundazweni First State amazinga ukushisa ame kanje eBethlehem singawulindela nje u11 kuye njalo nje eBloemfontein limi nje ku10 mobheke nje khona-ke esifundazweni Northwest amazinga ukushisa ame kanje liyabanda-ke eRustenburg ngo19 bande njalo-ke nakhona nje eMahikeng singawulindela nje u15 isibeka lapho-ke isimo sezulu sanamhlanje kusihla mina-ke ngiyintombi kaMadlamini ulangilihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Sibonge kakhulu Mantshiza mbukeli sizibeka lapha ebese kuphathele zona-ke namuhla kusasa bazobe khona ozakwethu nezindaba ngolimi lwesiXhosa mbukeli usali kahle.